Iziphi izinkinga ezijwayelekile enizibona kubantu abaphila negciwane ikakhulukazi ngezempilo eziphathelene nemilomo? Abantu abaphila negciwane lengculaza banezinkinga ezifanayo nabantu abangaphili negciwane. Umehluko ukuthi amasosha omzimba abantu abaphila negciwane lesandulula ngculaza anokuthinteka. Ngakho-ke, abakwazi ukulwa izifo ngokushesha njengabantu abangaphili negciwane lesandulela ngculaza. Ezinye zezifo esibona zisheshe ziziveza kwabantu abaphila negciwane, inkwethu emlonyeni engamagciwane akhiqiza uketshezi olumhlophe. Ngiyacabanga ukuthi abanye benu seke bahlangabezana nayo ngaphambilana ngendlela ethize. Futhi olunye lwezimpele ozokuqala sibonayo ngabantu abaphila ngegciwane lesandulula ngculaza. Olunye uhlobo lokugula oluningi amalonda emlonyeni. Ngiyacabanga ukuthi sonke sesike saba namalonda ngaphambilweni ezimpilweni zethu. Olunye uhlobo lokugula ukuba izilonda zonkuhlwane kwabantu abaphila negciwane lesandulula ngculaza. Kodwa-ke, zona zijwayelekile nje. Zijwayele ukuvela. Kodwa kwabantu abaphila negciwane lesandululo ngculaza zivela njalo zigcina seziwagula ukudinga ukulashwa konzima ukuba ziphole. Ebese kuthi ezinganeni uma ziyeka zenza ukuba kunzima ukuthi zidle, ziphuze, ziphinde zigwinye izinto lezi esifanele ukuba sizigweme. Uma uthola ukuthi kukhona into engabukeki kahle kuwena emlonyeni wakho, kumele uze uhambe uyothola usizo kwezempilo. Izinkinga ezejwayelekile zomlomo ebantwini abaphila ne-HIV ne-AIDS. Inkwethu yomlomo, izilonjana, inkinga yokudla nokuphuza.